abalethe bahlangane esontweni eliyi-1 bese bamvumele umfundisi makalwa nabanye abafundisi alindawo lelo sonto lelo isonto lamahayena not lamashipi. Yabona masenginemba ifikile manje andeke uphuma amaphara abhizi nangaphandle aphethe obush ngeke ekhaya ngikufikele kahle ngazi kahle mangisashumela emngcwabeni ngangisho kanjalo ukuthi angeke lehle lebhokisi ngaqedwe ukushumayela. So ngishumayela nje ngime phezulu kwale nhlabathi yala mathuneni ngoba ngiyazi ukuthi nawe ulindele kona so phenduka manje sinefu silahlani nasingene nebhokisi. So nawe la sonto ngiyazi ukuthi manje ngawe uyendawo nomuntu uyazilalisa mangophela ngaphandle uyongena emotweni kuyophela ipetrol ubuye ngaphakathi. Some of you are hurt spiritually. That is why you can't be anointed. Spiritual. When you're looking at the prophets and pastors, you think you are hurt spiritually. Walimala labo usonda khona bakushanga induku ezayona. Phela sokhuluma iqiniso bakuluma bathi 4x4 numbers stand I have. Manje so zonda kwasani ke manje. Noma awuyiswana abaprofeti abawisana ngegama lika Jesu gama ngemjudu wabheka phezulu. So to ba prophet bangwisi ngekubona abaye banzi yabathandazela umuntu emeso wenzani uzenza ugogo. So mina umuntu ube kanje sengiyamthandazela sothi. So ushathi ngifuna ukukuyisa mina kanze wathi angitholi next mawuwa. Yenza uwe ngithi help her up. Uwe phethe ngithi help her up. Uwe phethe help her up. I will pray for you until you don't fall. Nyangizwa boss. Because power is not when you fall. Power is when the problem falls. Manje wabonakala mawubonakala lenkinga mawuphuma la ingaseko ungawa ka 44 ubuye lenkingeni yakho. Isidaba siwa ka 8 sivuke sidakiwe siba sopa wasiwa no sivuka sidakiwe. Mina ngifuna ushaye into ube sopa ube njani? When a car is involved in an accident mawudlala music iyathula music. If we pray for you ufuna ngazi ukuthi ube ne collusion kamoya lento ekhuluma emadlebeni akho ithule sentana ikhule thule abanye banolimele physically unini ngudla. You see ayikho indawo la abantu badliwe khona njengasesontweni. Awehluphela umfundisi lo indlela abazalwana balalana ngayo babodwa physically they are hurt. So uyaziwa nje ukuthi inkunze around la ibhasi lesikole lezi zinto engiyishumayela manje zenza ukuthi ubuthongo bube nespeed kodwa ngiyokhuluma ephusheni. Indlela abazalwane mamakolane abalelene ngayo sekunzima nokubukana esontweni bakabuka ngapha uzobheka phansi nowabukani yini because the indlela abalelene ngayo they are hurt physically now because nalo muntu ohlabelayo ukwalala naye nalo muntu prophet amshumayisa manje ulele naye uyazibuza ukuthi makuthiwa let's welcome the man of fire muplo muntu buya kimi lo Friday bekalele nami the man of power the man of the spirit lo muntu buya kimi moslona bengilele naye power ikuphila ngoba bengilele naye physically bazana libalibele sonke waphela amene sonke manje physical ngoba esontweni wangena ungazi ufunani uzophela badlala bobhuti basesontweni noba baba bo4 nine nibe u600 bobhuti abawu4 bankeke mani libele ngosise esontweni abawu4 bobhuti ningi600 bangalala nonke banithembisa umshado futhi nivume nigcine nilwa nodwa nilwela umuntu banganjayela. Yes, lapela amen masisibheka la. Mina ngimemeza kuphela phakela ungisamini. I'm a restorer and a sweeper of streets. My name come under the order of Isaiah 58. I'm a restorer. My mantle is Isaiah 58. I'm a restorer. Tell it light to me. I know myself. I'm confident. I'm confident because I know who I am. Unukanzi omunye bambhukile December nje omunye usatshela omunye ukuthi linda sengizohlukana naye ngibese ngiza kuwe kodwa somphili
So ubuye endlini angithi uyangazi nomuntu wami kodwa sowulele naye. Uma ngambongo ukhona esontweni ngibukeni ungabheki phansi sibambisa ngibheke. Imbongo lesontweni yenzani iluma la ishiye ilumela imbongo noma ingena ensimini ingozi kuzo zonke izilwane. Yabona inkomo ingena idla konke kodwa imbongo liluma la ishiye futhi amathe wayo ayabulala. Walala nobhuti wasesontweni uyahamba esontweni. Mawubuya ubuye uhlalele emuva uswaka. Bahlabene nje abantu. Bebe base ngababuza mina. Kukwato mama manje ngoba nabo badliwe, kukwato sisi ngoba nabo bachiwe, kukwata kwasani manje. Umuntu uyanqapha uyambheka hihi. Yebo, awuzelanga esontweni amadoda, uzela uJesu. Uyophela. Uyophela. Physically baphelile abantu la. Uyambuka nje. Angena esontweni. Fase nothai. Ngangena esontweni ngiyambona phakamise izandla nakuyaziphakamisa try it moya fa uyambuka nje akasakufuni uzuzulwana ngibela itaxi eyiwani maniza asathandana nawe bekahlala duze naqoqa manje sowumuza ubaba umsindo nomunye siyakhuluma wena etaxini mina ngazi nje ngikhuluma ngoba ngasiyathandaza. Ingani ngoba uyazi ukuthi nawe wedlule khona kule ndlela. Kubi. Ngiyasuka manje nenhlala phansi. Angidlali. Ngiyasuka manje nenze njani? Physically people in church are hurt. Physical. Ngoba kwenzakaleni nize mgijime esontweni. You came running. Lalo uyaphela la. Futhi isonto baleli likhulu kangaka. Laba abancane phela bekho basemsebenzini bangena ama 4x4. Bayobuya seba right next week baphethe imali bakunikeza imali oyifaka envelope balale nawe bakunikeza imali oyifaka envelope uthi prophet bless me for a job imali yokulalwa yabe phela sontweni abafundisi bayasaba ukuyishumayela mina ngisaba ngizokutshela nje uyaphela sontweni uyadliwa sontweni ungadluza udliwe nawe umfundisi wakhona abuye athi praise the Lord alele nawe abuye ashaya amathanga zawisa abantu mangalo bawisa njani nomuntu lo kodwa kwalala nami abuye prophet mangalo prophet njani ngoba phela bathi uNkulunkulu akamsebenzisa umuntu onini a prophet alele nawe uduba isonto yes bowenzani wena esonto ngifuna ufike Pirates wafaka iChiefs soba senkingeni yoba senkingeni yavalwa la esontweni yavalwa la abantu ndaba uthi umfazi womuntu esontweni balala nawe ana reason mina yokuthandazela kakho. There's no reason for me to come to your house and pray for you. Ngiyothandazela ukuthi unani wena siyoba sokuthu endlini amnamfazi mina. First things first akusabukeki kahle nje kubantu ukuthi umfundisi ongenamfazi uyangena kakho wena ongenandoda niyokwenzani siyothandaza kodwa nivala umnyango aluvuli ngani manje ngothandaza novalana umnyango physically masiceda siyaphenduka. We are not supposed to do this. Let's kneel and pray. Father, we come before your holy throne. We have sinned. Next week, same time, same place. Dala ke wena uze bobhuti basesontweni abaphatha ama-iPhone abafundisi beza kwabamba so bashutana nawe bathi bese nawe uyakhetha masaba impungane ngaba ngumsindo endlini kunedumo sivele silandele sithi bangaqeda ukulala nawe bazokubuka kanje
kunabantu siqalelo unyaka abajula nomunye. Sathi siphakathi nendawo bebajula nomunye. After Easter sebathandana nomunye. Ngewinter sebahamba nomunye. Service yabomama masihlabelela lapha nabontontokozo bese banomunye. Manje sikule all night prayer so nomunye. Hey Nkosi yami jukebox. Shino ishinja. Ijukebox kwafaka imali nje uyadlala. Esontweni physical ungalimala. Abafundisi bayesaba ukungitshela mina ngesabi. Esontweni physical ungalimala. Esontweni bomama baphusha abantu ababo. Babaphushe lebafanele. Hlukana nosuku uyaphuza lo uyasonta. Baphushele lo osontayo. Ngiyakiza kodwa mawuzazi ukuthi mawulele uyakhamisa ungalala esontweni. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi ulela. Mawuzazi ukuthi mawulele wenza njani? Esontweni yenza njani? Sukuma nje uhluhlala phansi uthi yes man of God phinde ubuye uhlala phansi ngoba uyazazi ukuthi mawulele wenza njani. So faka iBhayibheli. So in church you can be hurt physically. In church you can be hurt physically. I've seen people fight in church. Manje ngiyabuza nilwelani umjolo. Awungengene umndaba umjolo. Because mina ngishumayela nje yokujola la sontweni. Futhi esontweni makwenzeke wabona umuntu. Because angazi ukuthi abantu babonana. Wabona umuntu. Ngeke phela namhlanje ubone lo kusasa sokubona lo. Kusasa sokubona lo. Usukudlala ngathi wena. Kanti nomehla njani wena? Mehla kungani mangakho engilozi. Abona izinto ezihlukahlukene namhlanje ngibona usolo kusasa sokubona usolo sowulele naye futhi. Yini bonke oboniswa bona ulala nabo. Kwaphela amen. Siya cross over nje manje khona bawuqonyelwa. Irogo le cross over. Uyangithanda ngoNovember. ngoNovember uyangithanda ngoNovember. You see the season yama sales nabo Black Friday. Thatha uthando lakho lifaka Black Friday. Sukudlala ngamani. Thanda lakho lama sales aba 70% off. NgoNovember thatha uthando lakho hambe nalo. You are here in church right now. We are praying for a man. Someone will propose to you manje ngoNovember. Cross over on your bukala mongela kusenani. As long as nginawe. Usimemeza la magama kiyahluleka uma mangine uyavaleka bona umnyango uyavuleka niyanemba mshakho anisho gogo lapha gogo romnye shoko laba abancane baningi baphuma laba abancane niyapi ngoba sikhuluma nani lo muntu laphola uyaziwa ukuthi uyi-womanizer wena usikhamukele Bronco Street uthi uqomile thina siyamazi laphola uze kaprofethi bamprofethi ungekho basho ukuthi uyingozi wena ngongekho kwathiwa unedemon phakathi kwakhe uhleli nasontweni sisalinesa nina nishalana njani nikomane esibhedlela umuntu uhleli ekoneni uyagula sawubona waze wamuhle nigula nonke nje niphile nini omnye lapha ekoneni moyengwele sisize sengibona intombi uyibona njani ngoba phela usaphethe izibhobo wena. You see there's a problem. You still haven't been healed from the traumas of the past, but you're jumping to something new. Heal. Somebody should touch your neighbor and say heal. Tell kwati kulwa nao. Omunye wamkomo ufihla ingane yakhe. Mina ngamprofeta ngathi unengane ayishiye ekhaya. Wena umbona ngapha kana ngane usho ukuthi intombi ndo unengane wayishiye ekhaya. Wena umthande akasho ukuthi unengane. Ngoba sathi masimprofeta wawungekho mawufika wena so ubona uyakhumbula mawufika la EPC wathi akakho umuntu engathandana naye la so uhleli la sekhona babonayo akulona uthando it's proximity unothando olugenerator because uduzane nomuntu hayi ngoba umthanda ukuthi umbona every day abathi ukufunda kumqokaka
ufunda kwamsiza lapho. Kunomuntu ongamthanda usebenza naye, uze ungathi angakuphatha kahle nidibana emsebenzini. Mawungahlala naye endlini ungabona ukuthi ushiya amakawo semnyango, ibhuthi lakhe liyanuka, bobhosi bakhe benze so, bafungile. Fire! The mood is still a recovering addict. You are falling in love with them. Usayaka sonti, usayaka konzi, usahamba isonto. Because uqala uhamba isonto bese uqala uyasonta bese uyakhonza. Lo muntu usayaka so usahamba isonto bebamemile wabona wena niphumeni etoilet niphethe isiqhenele naphuma ni etoilet. Nadibana kule ndlela leyo zwamuhle my sister, how are you? Ngese ngikuthu ekuphi ngoba baqedwe ngithandaza lapha kanti ufuna ukuyokhipha lento engibambilela izifiso ngapha kule toilet engathi wena sowubona intombi khona la siqeda ukugeza izandla lapho songibambile my sister manje kancane my sister nawe yini ufuna namba yamina ngoba ngazi ngiphisanela. Physically people are hurting church. Nizoshayana ngishilo ngathi yekani ukuphuma ngishilo ngathi yekani ukwenzani uphuma nje umnisi bamdonsa manje siyamthandazela naye uNkulunkulu uzomsiza mhlalisani phansi angaphuma iminyaka ahlala under the anointing uzoba right. Kubi namhlanje kubi mgababa kubi mgababa ayikho ijikane khona uyophuma right uyophuma njani physical. Abanye ke they need what we call generational healing. Abanye kusegazini ukuganga, abanye kusegazini ukuhleba, abanye kusegazini ukubukela kabi, ukubukela phansi abanye abantu kusegazini, abanye kusegazini ungahloniphi. Noma sesontweni lo muntu lento lagazini lakhe abamshayana sakhula. Kunento ufuna ulungiswa usakhula. Mawuthi ayenza bathi fa ngempama uqondi manje soyaqondiswa yithi nabo Charles nanabaya bona iColas siqelele ngaphandle ngoba ngeke uzuphuzile usibangela umsindo siyokudonsa thina sekuthi 1 ngegama likayise, 2 ngegama lendodana, 3 ngamoya ngcwele we baptize you fire. Mawubuyela sondeni la ubuso sobuvuthiwe uhleli phansi ngoba phela lathi iBhayibheli sobabeka izandla bawuphila alishongo ukuthi kanjani. Alishongo so ungakeza yona bakuthi va nathi bese kuvuka lo moya wasesiyona ube right ube njani ube right. Bala past script 45 Psalms verse number 7. Isaiah 61 verse number 1. Last one, the oil of priesthood, the oil of Exodus 30 verse number 30. Exodus 30 verse number. Separation is holiness. Separation futhi unto holiness. Khona uNkulunkulu bantu abasusayo ebantwini. Kunomuntu lasontweni ongabakhulumisa abantu nisho ukuthi uyayitshela, hayi ukuthi uyayitshela uhlukanisa uJehova. Because une mission uJehova ngayo. Uyangizwa mose? But ke wena abanye benu niyakaza ngoba niyazikhipha ebantwini ngale nhluphekile. Uzikhiphe ngani hluphekile. Angima uhluphekile ufuna usondeze kubantu. Hayi ukuthi ube isilima sabo besicila sabo, but wenze njani kubantu? Ukhulumiseke ngoba uyayidinga insipho, uyayidinga impuphu and labantu osondeza nabo usondeza noma ngibani, usondeza abantu abangeke bakuhlazise kodwa bayokusiza. Ngiyangiza kodwa. Yeah, so but kuyasiza nalokuthi uthwana usiqhelelanise. Ne so to question abantwini bese unotice abantu abaphilayo esontweni. Ungasondeze kunoma engawubani. Because njoba ngishilo ukuthi isonto linjenga sesibhedlela. Sigula. Yazi ukhona ushaya izandla. Utshela umuntu ukuthi nawe uyagula. Lethu ukugula kwethu akufani. Helele. Sofuna uprofeta manje, uprofeta umuntu ugula ngani? Awumuntu ugula ngengqondo. Ngeke wazi ngokugula ngengqondo vele.
Mawugula ngengqondo ngazi. Omnye ugula ngengqondo. Akazi ukuthi uyagula ngoba yithi thina esiphilile esimbonayo ukuthi ugula ngani. Umuntu is mentally stable. Akekho right because umuntu ophila ngeke ayenze le nto. Abanye abantu nginibona nje la sonto nivele nisukume nje. Nibe nalento ekhulume ngayo ayidingi ukuthi usukume uvele ume. Ngoba kwesikhathi kuvama ukuthi awushem isikhulane sami. Uzoba right kuze ka doctor vele uzoba. It's okay, you're in the right place. Angugeki. It's okay. Do you know ukuthi kulabantu abaphumayo khona ongafuni ukuya toilet. Kunento nje ethi akaphuma. Akazazi uphumeleni, akaphiseki, ayikho into emphushayo. Nethi nje ukuthi nje baphuma abantu nama ngenze njani. Mawungathi uhlala phanga toilet ya record or uvula lomnyango uzabheka lapha. Ufika lapha emnyango toilet athi nenzani la. Nenzani. Kusambe msesontweni wabuya futhi. It's okay. It's okay. Tell your neighbor that it's okay. You're in the right place. Yeah. Your secret is safe with us. Your secret is Semjele. Your secret is safe with us. Yeah. The prophet didn't stand. The prophet went to Jannah. Kula bonyana. Ngibona noma ngithandazela abantu, sake ngithandazela omunye uphinde uyabuya. Sake ngithandazela futhi uyangiqosha futhi uyabuya. Mangiza ngapha uyeza futhi. Kanti ngimuphi lo ufunayo wena? Sifuna umtheni. Ngithi wabele sengikuthandazele. Believe. Do what? But nje bantu bami Nkosi yami ngimthanda nonke. Ngimthanda Shalom mntana baba uyasithanda. Good. Uyaphi la? Because akukho kufihliwe la, konke kusebaleni. Namanje usebaleni. Ngiyakuzwela. Ukuthi ukuphi? Azabaleni uyala. Abanye nabo bakaba nemali enganani. Ngeke banikele. Ngeke. Noma ngase sikhomeni. Sifo sabo. Ngibanikele. Noma ngayiphatha enganani. Angafana ichiti noma 10 rand. Awunikela nge 10 rand. Kodwa uthandazela amamiliyoni ukugula kwakho. Isifo umnyaka kwazi ukuthandaza kuze kuse manje nje sekunendetha kahamba kodwa kanakala sekunendetha kenze njani kodwa kana moto lento seyithi ish yazi kube siyahamba siyapi ngoba ngawulala mawufika endlini so uyapi lento seyithi hamba. You are in the right place. You are being sought. You are being sought. Ukishwa lento wayifaka mawusendumbeni. Raise your right hand, say, Father, help me to receive the truth with grace. Father, help me to receive the truth with grace. I love this. I have to pray for people now. Take your envelope. I have to pray for you now. I can't teach you something else without praying for you, because we have to release the oil on people who are givers, on people who are givers. Givers are special in every ministry. Seed sowers and tithers are even special in the house of God. He who sows